Sahlupheke ezweni lokhokho bethu, sahlupheke ezweni lokhokho bethu, sahlupheke ezweni lokhokho bethu. Ah, Ndlovu. Hey. Uright. Ngiright kunjani? Ah, ngiright. Yeah. Nguwe lo muntu. Yimi lo muntu. Uyaphi wena? Mina ngiyabhoda, uyazi ukuthi into engithutsha le yanti. Ngiyabona mani ukuthi undoda uNdlovu lo. Yeah, yimi. Uright ba right abantwana? Ah, ngeba right kakhulu. Wena? Ah, ngiright. Ah, ngiright man, ngiright. Eh. Kanti manje lapha? Hayi, no. Lapha kungakhathazeki, ngifanele ngiqinise umuzi wami. Ngiqeda nokuthenga ne-TV. Yabona? Kufanele ukuthi uma indoda mawuhleli, kufanele uhambe ubheke, ukwazi ukuthi uqinise umuzi wakho, umuzi ube right. Yeah. Oh. Kanti Ndlovu usufuna ukuthi uspend imali uqede ukuthengana lokhu zeni futhi. Ndoda, umuzi uyabhekwa. Indoda mina, umuzi wami lo. Kumele ngibheke. Qeda ukuthenga i-TV and ungakhohlwa kunabantu abafana nawe nje. Kufanele ukuthi umuntu ababheka nje. Uwabheka yini lo? Uthi mina ngumthakathi. Hayi wena uyanyonyoba wena, mhlawumbe uyathakatha ngazi. But Ndlovu into oyenzile ndoda, uthi ukuthi ngabe uthethe imali leyana nje. Hayi ndoda, imali yami. Awusoze phela ulungisise umuzi, ungabe uthenge usibhono we-TV. Uhlale ngalungisisa umuzi bazongithakatha bangithakathela le TV. Ukhona umuntu ongathi usibhono we-TV. Kodwa ukhona Ndlovu umuntu owakuthakathela usibhono lwana. Bheka, uma ngikubona wena ku plus ngiyakubona kusibhono wami manje. Yeah, but kunama-channel, kunama-TV amatsha ama-latest manje, kunama-plasma, ama-flat screen. Hey, anginandaba nama-flat screen. Mina ngithanda lo sibhono wami ngoba awupresi kakhulu. So ngaze uNdlovu kayena, ungaze ukhudule. Abantu uyadlela imali mahhala ndoda. Udlela imali. Akula muntu ongakuthakathela usibhono, ngiyakutshela nansi mani. Imali yami. Yabona imali yami. Ngiyasave lapha. Angikhiphanga imali edurayo ngithenga le TV yami. Ngifaka nedish. Khona manje ngiyaqinisa umuzi wami ukuthi ngihlale nginemali. Ngubani ozakuthakathela usibhono? Usibhono. Usibhono, usibhono, usibhono lwana. Ah, abathakathi. Bakuthakathela kokusikhathi, bakuthakathela ukuthi umubi. Kwesikhathi bakuthakathela ukuthi umubi. Bazangithakathela lo. Ufuthi ungathi usibhono i-TV. Yeah, but kulama Ndlovu angilwi lawe bro. Ngithe anginandaba. I-TV akusisibhono i-TV. Uyabona Ndlovu? Yeah. Lokho abantu kuyakudlela imali.